Lezi ndaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma komkhulu eSABC eAuckland Park eGoli nazi ezinohlonze emini nje. We are likely to see the ministers be taken through what has been happening. They will also come to this particular abandoned mining shaft to get an idea of operations that are ongoing. Ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu kanye nephini lakhe uKhasel Mathale bahambele emayini eStofontein namhlanje ukuyoxoxisana nomphakathi. We will be leading programs of visiting the spaza shops and even the wholesalers. UNdunankulu waKwaZulu Natal uThami Ntuli uthi bahlele umhlangano nomasipala bakulesi sifundazwe ukuze basebenzisane emzameni yokuthi izitolo eziphethwe abokufika zinikezwe abantu besifundazwe. What I saw in the video was Dr. Ramathuba engaging with the patient, and what I perceived was very harsh. Sibuyele esigcawini namhlanje sithangami somkhandlo obhekele ukuziphatha kukaDokotela Phophi Ramathuba. Mbukeli sikubingelele ukwamukela indaba zasemini nizithulelwa unkosazana wakwaDambuza Magupha. Okhulumela bakwaSidlodlo uBrigadier Atlenda Mathe uthi yabonakala imphumela yomkhankaso obizwa ngokuthi Operation Vala Umgodi. Amaphoyisa asemise ukuba abamba ngokungemthetho ezimayini bengabe besanikwa ukudla namanzi ukuze bezophuma ngaphansi kwemayini eStofontein esifundazweni Northwest. Kusenjalo nongqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu uhambele khona eStofontein namhlanje. Mbukeli sibuyele kulolu daba. UNdunankulu waKwaZulu Natal uThami Ntuli uthi bazoba nomhlangano nomasipala besifundazwe ukuze basebenzisane nohulumeni emzameni yokuthi izitolo eziphethwe abokufika abengenazo izincwadi zinikezwe abantu besifundazwe. uNtuli uthi umnyango wezokuvakasha ukuthuthukiswa komnotho nezemvelo kumele uhlangane ukuze usize intsha esifundazweni ekuphatheni amabhizinisi. Njengengxenye yemizamo yokuqinisekisa ukuphepha kokudla okudayiswa ezitolo ezincane, uhulumeni wesifundazwe eKwaZulu Natal umemezele uchungechunge lwemikhankaso yokuhlolwa kwezipaza. Ngale mikhankaso kuhloswe ngayo uqinisekisa ukuthi izitolo ezincane azidayisi imikhiqizo esiphelelwe isikhathi kanye nengekho emthethweni. We will be leading programs of visiting the spaza shops and even the wholesalers in order to ensure that the issues of compliance is checked, illicit goods, and even the issue of the expired food. You won't believe that when I participated in an operation at eThekwini, we discovered in one of the shops a cigarette with a barcode of a jacket, which showed that product was not supposed to be here. uNtuli uphinde wazwakalisa ukukhathazeka ngabantu bokufika abakuleli ngokungemthetho. Some of the owners of these spaza shops, they are undocumented foreign nationals, and on top of that, they are bringing illegal products into those spaza shops, which is putting the life of the children at a risk. Kusenjalo kunxuswa izakhamuzi ukuba zingazithatheli umthetho ngesandla. It's important that as leaders we stand up and we demonstrate even to the society that you are handling this. They must not do what is wrong, and they must allow the law to take its course. uNtuli uqhube wathi uhulumeni wesifundazwe uzosebenzisana neminyango ehlukene ukunqanda lenkinga. Sibuyele esigcawini namhlanje eGoli isithangami somkhandlo obhekele ukuziphatha kodokotela eNingizimu Afrika esicubungula ngesikhalo sezinsolo sokungaziphathi kahle kukaDokotela Phophi Ramathuba ngesikhathi esengamele umnyango wezempilo eLimpopo. Izinhlangano ezahlukene ezimelene nokucwaswa kwabokufika izona ezafaka isikhalo ngoDokotela Phophi Ramathuba okumanje usengundunankulu eLimpopo. Zifuna ukuthi umkhandlo obhekele odokotela iHealth Professions Council of South Africa uthathele inyathelo uDokotela Ramathuba ngesenzo sakhe. Ngaleso sikhathi wayesengamele ezempilo esifundazweni. Ivideo yagcwala einkundleni zokuxhumana izwakalisa ukukhathazeka kwakhe ngabantu baseZimbabwe athi bamgcwalisela izibhedlela esifundazweni. Ngaphezulu kwalokho nohulumeni waseZimbabwe awufaka imali esikhwameni somnyango. Abameli ababhekela amalungelo abantu bakholelwa ukuthi uDokotela Ramathuba ngenkulumo yakhe wayegqugquzela ukucwasa kwabokufika. What I saw in the video was Dr. Ramathuba engaging with the patient,
and what I perceived was very harsh. A doctor shouting at a patient about the abuse of resources in our country. Izinhlangano kuyizo ezafaka isikhalo ngoDokotela Ramathuba zithi wephula imbandela yomthetho wokuziphatha kodokotela ngenkulumo yakhe. 8.4.4 making comments that, and I want to underscore this, that can be perceived as racist, sexist, homophobic, or otherwise prejudiced, even if it is meant in jest or as satire. And I think in this instance, what we saw, and as Lawyers for Human Rights, as Kopenhagen Africa Against Xenophobia, we received this on social media. We saw this video going viral on social media, and it was being promoted by people who were xenophobic. Umkhandlo obhekele ukuziphatha kodokotela uzokhipha isinqumo sawo emva kokulalela izethulo zonke zeinhlangothi ezithintekayo kulolu daba. Uma sibuyela odabeni lethu olihamba phambili sithe okhulumela abakwasidlodlo uBrigadier Atlenda Mathe uthi iyabonakala imphumela yomkhankaso obizwa ngokuthi Operation Vala Umgodi. Amaphoyisa asemise ukuba abamba ngokungemthetho ezimayini bengabe besanikwa ukudla namanzi ukuze bezophuma ngaphansi kwemayini eStilfontein esifundazweni Northwest. Kusenjalo nongqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu uhambele khona eStilfontein namhlanje. Ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu nephini lakhe bahambele emayini eStilfontein esifundazweni Northwest. Laba baphelezelwa undunankulu Lazarus Mohosi kanye nowengamele zokuphepha uWessels Moring. Okhulumela amaphoyisa kuzwelonke uBrigadier Atlenda Mathe uthi ungqongqoshe uzoxoxisana nezakhamuzi. There will be meeting with the community leaders in this particular area. But most importantly, we have been able to seize some items that we will confirm at a later stage, outline what have we uncovered so far. Izakhamuzi zithi bangaphezulu kwenkulungwane ezine namakhulu amahlanu abamba ngokungemthetho abasavaleleke emathunjini omhlaba. Inkantolo ephakeme ePitoli yaqhubeka nokulalela ubufakazi obethulwa ufakazi wombuso uBrigadier Bongani Kinindi. Ummeli malungana nokuboshwa kwabasolwa abasolwa ngokubandakanyeka esigamekweni sokusolwa sokubulawa kwaSenzo Meyiwa ngo-2014. Ngesikhathi uGinindi eqhubeka nokuphendula imibuzo malungana nokuboshwa kwabasolwa ngokubandakanyeka ekubulaweni kukaSenzo Meyiwa, uGinindi uchaze ngendlela abanye abasolwa amagama abo aqhamuka ngayo ngesikhathi eqhubeka nophenyo. You visit most places and the names that are given there, and that is how Kwabeni, whose real name is Sifiso Zungu, was then found. And when he gave his statement, he mentions other people that was present. Even Simpiwe, for example, I can indicate, my lord, that in the confession of accused 2, he mentioned, I think, Simpiwe Buthelezi. That Simpiwe Buthelezi was mentioned, and through that investigation, you get names of people who were present, and that is how these witnesses were identified, approached, and subsequent statements taken. Oramusipile uthi kukhona ukushayisana kwesigameko phakathi kofakazi bombuso. He doesn't say that he declined, but he says he did not provide the source of the information. And based on that, Warrant Officer Makubo told him, you are coming to us with baseless information, and over and above that, you are not telling the truth about accused number 5. Because that accused number 5 that you say you saw in Tembisa, he's already in custody. Rights, SCP 14A indicates that he was given notice of right then, not now, then, my lord, for the case of Kwanongoma, and not the case of Senzo Meyiwa. Insofar as this matter is concerned, my lord, he was indeed processed by Sergeant Mohane, who initially arrested him on the 16th of June. But for this matter, he arrested and processed him on the 26th of October 2020. That's when he was processed for this matter, my lord. Icala liyaqhubeka. Yeah, 26th of Ziyaqhubeka izethulo enkantolo yemanje eBronkhorstspraat njengoba uLouis Liebenberg umkakhe kanye nabanye abasolwa bebhekene noxhaxha lwamacala afaka phakathi inkohlakalo obenza izethulo umshushisi wombuso Advocate Hannah Conradie uthi uDesiree Liebenberg akumele adedelwe ngebheyili ngoba kungenzeka abaleke noma esabise ufakazi. Intatheli yezindaba zeSABC uKelvin Dludla usenkantolo.
Sisenkantolo yemantshi la eBrokenspruit ngaphandle nje kwasePitoli kanti icala eselithamele icala elithinta ke uLouis Liebenberg. Uzokhumbula mbukelo wendaba ze-SABC ukuthi ke uLouis Liebenberg kanye nomkakhe uDesiree nabanye abasolwa babhekene noxhaxho lamacala afaka phakathi ke inkohlakalo ethinta ke ukushushumbiswa kwamadayimane. Njengoba sila enkantolo ke umshushisi wombuso ke ubechaza ezizethule enkantolo ke echaza ukuthi ke kungani umsolwa uDesiree ongunkosikazi wakhe uLiebenberg ukuthi kungani kungamele ayithole ibail. Uthi ke kunemali ke ayaziyo ukuthi ke engathi ifihliwe okuzothi mangabe ke ephuma uDesiree akwazi ukuyisebenzisa nokungagcine ke kuphazamisa ukusebenza ke kwengalo yomthetho. Uyachaza ke ukuthi ke futhi ke nekheli lakhe libonakala lingaqondile kahle okungenzeka ukuthi mangabe ededelwa ngebail ebese ke ephuma. Kuba nesixakaxaka ke la enkantolo yemantshi la eBrokenspruit njengoba ke umsolwa uLiebenberg ke wasukuma ethethisa enye intatheli ukuthi ke engathi isondele kakhulu kuye iyamthwebula futhi ngokubona kwakhe ubona ngathi ke iyamchukuluza. Icala ke lizoqhubeka njengoba ke imantshi isathathe ikhefu. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC ngibika ngiseBrokenspruit ngaphandle kwasePitoli. Sisathi qhu ey'tolo kanti uMasibuye sizokuphathela udaba oluthi sithatha le mali engekho sikhokhela abafana basikhelela amanzi nakhona ufuneka ukuthi ubavuse ekuseni ngoba phela umfula mkhulu lo ngaze kuwasha abantu. Amalungu omphakathi iMay kanye neKroomhoek eMzimkhulu eningizimu yeKwaZulu-Natal athi aselilahlile ithemba lokuthi ayoke abe namanzi ahlanzekile okuphuza. Sikubingelele siwamukele uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibike ukuthi ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu kanye nephini lakhe uCaselle Mathale bahambele emayini eStilfontein namhlanje ukuyoxoxisana nomphakathi. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uzigcinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola. Amalungu omphakathi iMay kanye neKroomhoek eMzimkhulu eningizimu yeKwaZulu-Natal zithi sezilahlile ithemba lokuthi ziyoke zibe namanzi ahlanzekile okuphuza. Le mphakathi ithi ayikaze vele ibe nengqalasinda yamanzi ahlanzekile futhi iyaphoqeleka ukuba iphuze emfuleni. Sekuyiminyaka imiphakathi yasemakhaya kwaMay naseKroomhoek eMzimkhulu ibhekene nenkinga yamanzi. Naphezu kwemizamo yabo yokukha amanzi emvula basanenkinga yokuthola amanzi okuphuza ahlanzekile. Bayaphoqeleka ukuthi bayokha amanzi emfuleni oseduze uMzimkhulu okuphuza khona nemfuyo. Amalungu omphakathi athi azizwa edangele uma ebona izigceme ezingomakhelwane zithola amanzi ompompi kodwa bona bengawatholi. Sithatha le mali engekho sikhokhela abafana basikhelela amanzi nakhona ufuneka ukuthi ubavuse ekuseni ngoba phela umfula mkhulu lo ngaze kuwasha abantu. Ubaba wafika nami la ngomfana ngifunda isikolo ngikhulela la ngikugela la asikaze siubone umpompi asikaze siwabona amanzi. Le mphakathi isisungule amakomiti amaningi okubhekana nezinselelo zamanzi. Nokho amalungu omphakathi athi abona incane inqubekela phambili. Hayibo kuthi njalo uma kuzovotwa bayafika kuthiwa hayi ke sizonenzela okuthize. Hayi sithembe sithi hayi kuyenzeka kuphelele. Ngonyaka odlule umengameli uCyril Ramaphosa wavakashela le ndawo ukuze ahlole inqubekela phambili esiyenziwe ngohlelo lokuhlinzeka ngamanzi ebizwa ngeGreater Summerfield Water Supply Scheme olwagunyazwa uMasipala wesifunda saseHerigwal. Lolu hlelo lwaqala ngo-2012 ukuze kuqinisekiswe ukuhlinzeka kwamanzi kwimiphakathi eyehlukene kule ndawo. uMasipala awutholakalanga ukuqinisekisa ukuthi lolu hlelo seliyasebenza yini. Ingononhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eMzimkhulu. Isifundazwe eGauteng sisaqhubeka nokubhekana nenkinga yokuntuleka kwamanzi. Lokhu ngemva kokuthi umnyango wezamanzi nenhlanzeko ubeke imigomo yokongiwa kwamanzi. Ungqongqoshe walomnyango uPhemi Majodina uthi inselele zamanzi eGauteng zidalwa ukwehluleka komasipala ukuqoqa imali ephuma ezakhamuzini. Ungqongqoshe wezamanzi nenhlanzeko uPhemi Majodina ubeke izinyathelo ezinqala zokuphoqa umasipala ukuthi balungise izinkinga zemali. uMajodina uthi uhulumeni basekhaya kudingeka ukuthi baqoqe imali ephuma kuzakhamuzi ukuze isetshenziselwe ukuhlinzeka ngamanzi kanye nenqalasinda.
What we are going through in Gauteng and all level municipalities of Gauteng, it is self-inflicted pain by municipalities where they were unable to do the necessary things, that is to operate their reservoirs and the water resource as well as maintenance. Ezinye izakhamuzi zaseGauteng zithi inselele yamanzi yaqala eminyakeni emithathu edlule. 3 years ongoing, but in the latter for this year it's been an ongoing thing. We are very upset about this because this is happening all the time. Why doesn't the municipality fix the leakages in Johannesburg? I mean, there's 37% of water is going to waste. Inhlangano yomasipala basekhaya iSalga ithi kudingeka ukuthi kubukezwe indlela yamanje yokuxhasa omasipala ngemali. The white paper in South Africa made an assumption that 90% of the revenue ordinarily municipalities should be able to generate to fund the expectation. But in reality, there is a disjuncture in that regard. Hence, we are saying let there be more funding injected into local government. Izakhamuzi zaseHammanskraal ePitoli zisakhungethwe inkinga yamanzi njengoba umasipala iTshwane uhluleka ukuhlinzeka ngamanzi ahlanzekile nje. Izakhamuzi njengoba zinenkinga yamanzi empompini, iphathimandla zona ziyaqhubeka nokwenza izithembiso ezingayigcini zokuhlinzeka ngamanzi ahlanzekile. Here in Hammanskraal we are struggling with water. Water of Hammanskraal is dirty. Fish is coming out of water. You can't eat, you can't cook, you can't even bath or wash the clothes with this water. Umnqamlajuqu okuhlinzeka ngamanzi ahlanzekile bekungumandulo kodwa wahlehliselwa kumpumpu kuze kube manje kusenokubambezeleka. Ikhulu zithi ukuhlinzeka kwamanzi ngompompi kuzokwenziwa ngeigaba. Abanye ongoti bathi lo mnyakazo uyadingeka ukuze uzoguqula isimo samanzi ezweni. Phambilini lo mkhandlu dolobha ubuveze ukuthi usebenzisa igide ngama-60 kuya kwezingama-70 zamarandi unyaka nonyaka uma uhlinzeka ngamanzi endaweni ngamathangi. Izakhamuzi zaseWestbury eGoli zithi bangaphezulu kwama-70 abantu asebebulewe endaweni nokusolwa udlame lwamaqembu emgulukudu kusukela kuqala lonyaka. Owayengungqongqoshe wamaphoyisa uBhekicele wathembisa ukuthi uzothumela ithimba elikhethekile lamaphoyisa endaweni ukuyolwa nodlame. Izakhamuzi lapha sezihlalele ovalweni ziyasaba ukuhlalela ngaphandle uma sekumnyama. Impike phakathi kwamaqembu emgulukudu ishiye kushone abantu abangaphezulu kwama-70. A lot of families have been affected with what has been happening in Westbury due to these killings, senseless killings. Innocent lives have been lost, and you know, people living in fear. Emasontweni amathathu edlule uPax nomndeni wakhe bazithola besenkingeni njengoba bacishe badubuleka ngesikhathi amaqembu amabili emgulukudu edubulana. Inhlamvu ke yayiziphaphazela yadlula ngasegumbini lakhe. Was sitting and in just 2 seconds he got up, he said, I'm going to the room. He just reached there. Then I just hear push, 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 gunshots, and then that's when I went down. Izakhamuzi zithi sezilahle ithemba emaphoyiseni naswa nokusebenzisana namaqembu emgulukudu. I've witnessed it several times where policemen has taken ammunition from people that has been sold back to gangsters in our community, and it's been the same guns that has been shooting people. Ngondasa wonyaka odlule owayengungqongqoshe wamaphoyisa uBhekicele wazama ukungenelela emva kokudutshulwa kwabantu abayi-13. There needs to be proactive intervention, and often we find ourselves in a situation where it's not possible proactively because of the systemic nature of what leads people to join gangs. Ukhomishana wamaphoyisa eGauteng uthi izidakamizwa yizo eziyimbangela yalokhu. We have deployed the intelligence within that space. The intelligence can be in a position, or they're in a position to can link up with the communities up in there, so that we can ensure that the communities are and they feel safe. Umthombeni uthi ukhona umkhankaso oqhubekayo ozama ukulwa nalobugebengu. Umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu.
Sibeka lapha ezehora lokuqala sinikhumbuze zikhona indaba zesidebele ligama engcihora lesihlanu ntambama khona la ku-SABC 1. Umusa wenkosi ube nani nonke.